It's me again, Pastor Oligi, Pastor Wesizwe. If ubungazi, I'm a fashion designer. I design. A professional designer. Ophethe iminyaka esandleni yokudesigna nje impahla. Even though sometimes due to uba busy, ngihoxa design impahla designer. Way before ngize esikolweni bewenza design. So look at ngigqokayo, most of the things engigqokayo zinokuba iphuma esandleni sami. Le jacket enye ama-jacket ephume kuphi esandleni sami, but eqoleni abantu abangama-Christ, abantu abathanda uNkulunkulu, abantu who-associate themselves with umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu, uKristu, yabo. Le jacket inhle kakhulu, it's timeless, but it's very plain. I love simple things, plain things, not crazy busy kakhulu sometimes. Siza nje nathi. Ngiyachaza amaphupho ngicela abantu ukuthi bengifonele. Abantu-ke bengifonele ngo-9 ka-5 ntambama kuphela benga-WhatsApp. Kodwa abantu bayangifonela before 9 ngobuningi, bayangifonela after 5, bangifonela ebusuku. Abantu baya-WhatsApp. And they expect me ukuthi ngibe friendly, ngibe welcoming, of which is something that I cannot do because ngisebenza ngendlela yami. So akufanele ungenze wena ngisebenza ngani ngendlela yakho, ngoba la sizama ukwenza into sithi thina ihlupho uNkulunkulu, asibalekele abantu. So ngeke ngithi ngikulekelela bese wena expect ukuthi ngikulekelele ngendlela wena ufuna ngayo futhi, yabona. Kanti ngiyakulekelela nje, yabona. So ngiyacela ukuthi njengoba ngithi angifuni uWhatsApp, ungangi-WhatsApp. Njengoba ngithi ngicela ungifonele from ngo-9 ka-5, ngicela ungifonele within leso sikhathi. Njengoba ngithi ungifonele ungangibuzi igama, sichaze wena igama, uchaze iphupho, ngicela wenze njalo because lelo ukuthi umuntu ekubuze ukuthi ubani, abantu baye bengifonela abanye bengibuza ukuthi nguPastor Oligi wena, uyilo baba uchaza amaphupho, all that angikuthandi because mina sebengishaye kaningi abantu ngamafoni engifonela umuntu kanti uyangishaya, uyangigaya. So it's very bad when someone will call you engayichazi igama, abuze wena ukuthi igama uthi ubani, yabo. Ngale ukuthi ifoni abathakathi bayisebenzisa ukuloya, ukuthumela ilwane, ukuthumela noma phini abangayithumela kuwena isise phone. So asibheke iphupho kodwa. Kunomukela ukuzelela ukuthi uphupha uqatshulwa. Shuthi bese nje uphupha uqabula umuntu wayesebuza ukuthi uphupha uqatshulwa umuntu. Even though sengikhole ukuthi ubani, and I'm lazy to go through ama-comment lapha nokuthi ubani, but is there ku-comment section where lo muntu bechaza khona, ebuza khona uphupha uqatshulwa umuntu wakho. Shuthi she was being kissed by her boyfriend or her husband, I don't know. Khona singakusho-ke. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha uqatshulwa uwuphawu olungaba lokhu uma uqatshulwa umuntu wakho, ngoba lovamile lokuthi lukhomile kungenzeka lo muntu uzokudumaza ngoba uyakukhohlisa futhi kungenzeka uzokushiya ngokuhamba kwesikhathi. Izaga 27:6, amanxeba othandayo athembekile, kepha ukwanga kwesitha kuyakhicima. Yini ukwanga? NgesiNgisi kuthiwa is to kiss, but ngesizwe bebeka bathi ukwanga. 2, kuyenzeka uma uphupha uqatshulwa ukuba uphawu esithaleni ngoluhle kwesinye isikhathi uma uqatshulwa umuntu wakho, ngoba kwabanye lento iyayivele nje izokhomba lo muntu uzokutshela iqiniso ekade udinga ukulizwa, noma kukhona inkulumo azoyenza okade udinga ukuthi yenze kuwena. Izaga 24:26, njengokwanga kwezindebe injalo impendulo eqinisileyo, yabona. Okay, asibheke kanye ngane wethu. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha uqatshulwa kuyaye kubuye kube uphawu olubi uma umuntu uqatshulwa lo muntu wakho, ngoba lento ingabe iziveze lo muntu akumele umethembeleze ngoba akathembekile kuwe. NgokaMathewu 26:48, kepha-ke omkhaphelayo wabanika-ke isiboniso sokuthi loyo engiyakumanga nguye, mbambeni. Okay, asibheke nje futhi. Kuyenzeka uma uphupha uqatshulwa kube uphawu oluhle uma uqatshulwa umuntu wakho.
osuke luveze nje ukuthi ngenzeka lo muntu uzokukhombisa uthando. Yabo ngoba kuya ngabantu. Uthola kwesinye isikhathi yingoba ezokukhombisa into ewuthando, yingoba ezokhuluma amagama amnandi kuwe. Yabona? uRuth 1:14 badazuluka baphinda bakhala u-Orpha wamanga unina Sara, kepha uRuthe wanamathela kuye. Isihlabelelo seyihlabelelo 1:2 makangange ngokwangakho umlomo wakhe ngoba-ke uthando lwakho lumnandi kunewayini. Asiyivalele la number 5. Futhi-ke uma uphupha uqatshelwe uyabopha ulume, uma uqatshelwe umuntu uyabopha oluhle. Siyivala ukuthi-ke number 5, uma uphupha uqatshelwe uyabopha oluhle uma uqatshelwe umuntu ongamazi, ngoba kusengasho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla uphinde ubusiswe ngosizo oludingayo noluzokukhipha enkingeni obhekene nayo. Kanti isihlabelelo seyihlabelelo 8:1 singathi njengomfowethu owancela amabele kamame, uma bengikufumana ngaphandle bengiyakukwanga ngingadelelwa muntu. Siyabonga-ke besibheka la uphupha uqatshulwe umuntu wakho, yabona, othandana naye. Sibheke kwakhulu sesibheka ukuthi-ke noma usuqalile into